Tools and prepare. Sorbona sa Show ba sasafurin. mama? Naku baba. Naku baba. Salabi baba. What dread? Ooh, bomazi. Sanbona mama. Salabi baba. Baba na what dread? Salabi baba. Ay, sanbona mama. Salabi baba. Baba na what dread? Sanbonan bo mama. Yeah? Sanbonan bo mama. Say life baba. Ay bo A song ubaba that na make a wetre. bitch rich. When the short I clean lelo, ngameka clean ngizo suspend. If you wanted to, This is rap, this is bloody shit. Hit the stuff, I can get them both. I don't wanna choose, and I'm quick, cut a nigga off, so think I possible. Malumegas. gumalume nomalumekazi. Imina phela umalumekazi. Nangu malumekazi wenu. Nazandla zakhe. Sakadlisha. Ubona umuntu wakhe zimveza kancane ngomuntu enani. Tena nayilungi. Ningatinaka ukuthi igugile. Sazomngakaholi. Lima angithi abathi ngibiza kufonela. Angakaholi sazomenza ikhanda malumekazi. Just so body, I'm the acapella fee. I be in and out, I'm back so much, I know the side of me. Nangu malumekazi wenu. Sakadlisha la. Yabo. Futhi ingoma zaKaribbean. Wazi I don't singisa kolelo bother with maskandi. these hoes. These hoes both bother me. It's a bitches, they go. Bitch, I'm who they tryna be. Wait. I'm not just listen, babe. I'm not just feeling. Ay bana mga I'm not itaklo just tintombi. feeling Koko usikhaleni. Akhalel uhlamba. Namanga. Buka ngathi ngu Aaron. P Aaron that Mufasa. I got to go yeah man. Aaron. P Aaron. Ngathi lama Americans akudala yenza amadebate acutshe kanje. No, babe, my mama's boo. I ain't got no time to chill. I don't bother with this hoes. These hoes just bother me. I'm gonna fuck out of bitch. Come to you, peasants, Ellisville. Ngiyabhala kusasa cala ngithandazela. Mukel, hello. I-1K lifunani ke la manje? Ngumugeli mina. Yabona ke ama-1K awalale badoda. Awalala ama-1K siwabona kusasa. Uzosithuka mfana kungxaki. Ipoda kill. Wena ngusomahashi mbonile lapha. Usomasho usophila sande angakho ehlala nehliziyeni ugesi. Mukel, hello, phendula Mukel. Uzopasa Mukel. Hayi ba-1K ngizashaya. Thank you bomugeli. Kuthiwa ngizopasa. I could see my pussy glitter is cold. Tell her to prepare all. I just come up with I need to fill up the tank. No, I need to fill up the safe. I need the lotus holes. No, the none of the niggas is safe. I got the dinner and steak. Only the record relay. Fazana. Hayi kukoza kufana baba wakho baba. Cha uyafana noma wakho. Angimazi impela kodwa nguye. Angimazi impela kodwa nginesiqiniseko ukuthi nguye lo engimbona. Akahle nogumede ke. Aphethe ngimthanda mina ugumede la. Hola, Jaya. Hi. Hey, I'm fine. I'm good. How are you? I'm good, sir. Yeah. Ngiyaphila kade ngakugcina mfethu. Ukhona mfethu ngizize senginemali. Uyabonakala usukhuluphe namabele. I'm easy in the jacuzzi. Mabele. Ungaphindi vele fonini yami mina surprise. Ungaphindi. Eh? Mangabe ukhona la. So what? Hayibo Nicole khuluma. Ongizwa. Sengiyakuzwa manje. Ubuthina seqeni. So what? Iyeke lento ezamayo. Yahlula ugumede. Ngizabona utapapa. Hey! Alright. Yahlula love of my life. Betshela.
Manje uyiphethe kahle nje lapha. Make a party, huh? I can make a party. Bitches say the Mm. fucking bitches say the Akulungile. So ishutha nini video ya YouTube mfethu? Oh, Ini i-video. Eh? I-video masiqeda ukubhala. Gotta Wake up, usukubhala ubuyele emuthi. Kodwa nibhala. gotta make some money friends and Hey, dog, I don't know, man. Eish, I'm not even gonna lie. When qeda nini? Kodwa think abantu abanimhla 2 bayaqeda, mhla 2 or 3 Fuba. November. Nesiqala bajabule. Niqala nini? Sathi ngesonto nje khona abantu baqeda isonto ukubhala. No. Ngiphambanisa i-dates, ngithe mhla 2 or 3. Oh, Siqala ngawo mhla 3 cabanga. then it's up. Ya, ukuthi siyaqeda ke thina sifuthi siyaphambana. Ha. Nabusa lapha market. Hawu, Bente khokha. market zashesha. Ngizwanga nje? Hawu umeme wayiqamba amanga. Market zashesha fexal special abadayisayo. Makabi. Umeme wayiqamba mangithini manje? Wathi nikude kabi uqeda ukubhala. Nohlobo lekhozi le-account sis. Oh. Yeah. Awunaluvalo semkhosini. Sena senze i-bachelor of Hayi siya wena ngakutshela ngisho ilokhunja i-module code yakho. Yaba. Yeah, Yiso. ngikutshela. Okay. Wenza i-TLC. where I said i-TL warawara. Hayi kodwa ngiyazi bethu. Umejja ngesingisi. Umejja nge-English angazi. No. Awumejja ngesiZulu. No, hayibo. Adlala abantu. Azenze ngenzani? Bathola fish. Harvard. Shothi ngizobuza umjida wami. Khona umjida wami ukufuna phansi phezulu ecampus mfethu. I think ayithanda i-content yakho bese ithanda nanawe. Unebhadi ngoba ngi-attend. Yeah, siyakwazi lokho. Ugcina first semester ke lo. Habuko, now umejja nge-English. Umazulu umejja ngesingisi. God damn, hlakaniphile amazulu. Ngafana noNico. Ama-comments ami ngala. Yeah. Umejja nge-English mfethu. Uyahlanya, bye. Ayambi kanje. Bazokushaya futhi. Abantu phela phethe mina ukuthi audience yami emaningi namantombazane awanamali. Bethu mina amalokhunja ami amantombazane anamali bethu. Umuntu ongigifta akekho. Sadelela lo mfana uthi abadala nabani. How na fethu hayibo fethu. Yabo mina fethu. Bantu bamba benza iqiniso Nkosi yami singafunda nje thina Awona bafana. ngishawa kuloko. Hey nina man. Sisothanda lena siyakhoda nginembuza ngazi. Giftani bafethu gifteni tap screen gifteni. DUT one side. Ngiyadlala. Noma ngafana Eh? naselwa enda inhliziyo yami ungayivikela na and I trust in you losing hope izithemba lami Agcela. Lo simama lo lapho ngekumva yini inkinga? buza ngibuzayo abafana Yaqola umuntu lo. lapho ngisuka khona imvula Bamthengisile ukuthi uthanda igama lomuntu. Awusimamane lapho ngemumva. ngivalo Yami ngiyabo. ngishawa uvalo Yabona ukuthi indaba ngathanda amameche. Kusana ntwana yona. so Yabona so intshebe manje yabona ukuthi indaba ngathanda amameche. Musiyalo. Ngifunana nothando ngempela Mafethu. Ngicela nithepeni screen mafethu. Yabona nje ngoba niba u8 la. 3 times 80. 240. Mina benginabantu abawu240 la abathephile.
Antaba tap screen guys Aw, thank you Lungelo for the rose. Thank you so much Lungelo for the rose. Ube kuyangama bengithi uzolutha my Ayibonga ukuthi my mom bese ngithi ayibulungelo nengane. Lungelo nengane bese ngithi ukuthi ayingeke sis. Tap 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 screen. Thank you Crystal Rose. Thank you. Thank you for the Crystal Rose. Ngiyabonga Lungelo. Oh, thank you Proud Shozi. Thank you. Let's go Shozi. Thank you Lungelo. Thank you Shozi. Thank you. Thank you guys. Ngiyabonga kakhulu izandla zedlula ikhandi, izandla zedlula inwele, izandla zedlula le code ayenzayo Nicole. Ngiyabonga mzala. Ngiyabonga kakhulu mzala. Ngiyabonga. Ngiyabonga Lungelo sibalikhulu Dlamini. Wena nagibela phela kwentaba. Oh, ivila wena. Uzobonga sanibonga konke sekuphanca konke ekugcineni. Uma ungawinanga awunanga ushukela ish mfethu angazi noma ushukela uzongigift and phela uyena ojwayele ungigift yeah so imam ngifuna ukubona. Thank you Proud Shozi. Let's go Shozi. Wena ukuthi abantu bakho yabathuka. Stop using that chat. Thank you, Innocentia. Thank you. Guys, thank you so much. Hey, Mati, Mama, I'm sitting in the Thank you so much, Innocentia, guys. Tap the screen, guys. Can you give it? Yabonga shukela. Thank you shukela. When of loser is part of life. In order to win, you have to lose. Thank you. However, thank you, Proud Shozi. Amantombazana la iphoqile abathanda abafana. Bye, thank you, Shozi. When you call. Whoa. Bonga phela, bonga. Usazobonga ekugcineni. Bonga. Hey, bonga. Uthini? Hayi anguza mina. Bonga mfethu. Angithi ngibonge kwena. Siyabonga Ncebo wedwa. Siyabonga Ncebo. Uthaba yedwa kunika 180. Iyaqathela. Ngiyabonga kulaba musikuthula wena ngizoyibongela thula. Mina ngenza into zami. Nawe into zakho. Okay, bonga. Lokha mina. Angikhethi phela. We bantu laba kade belona la. Ayikho into eningi. Hayi bonga wonke umuntu ubonga kade besebenza. Ngiyabonga labade belo befaka la 180. Ngifamile ninodwa. Hawu. So sinina ndrobha nerobha. Welikoli bethu noma bayitshela ngathi sengena ushukela bethu. Yes. Hayi ushukela. Yes. Qabela ngosulu. Ushukela uhleze gift no Innocentia na beno shows.
ngivina njalo. Awuhlezi uwina vele. Ngathi angayibomi. Hayi kulungile-ke mfethu kuze ngizo-maintain i-composure ngingabe ngisadlala athi ngikushiye mfethu. Hey, obugcina sengiqaqa. Christmas ufika kanye. Ngempela kokusiza Ngi-protector wena ukuthi ungadliwa futhi. baleka nentanta yakho ngoba uzoze uyiveze. Aseqeda mfethu. Qeda ukuthi nje soboke ekugcineni yabo nje. Yosho mfethu hey. So nibaqwaxa yabo nina nento enenzayo mengabe kufika abantu la sharp bafethu yazini ningaphinde nonke nivele lefonini yami ningaphinde ningene kwama-live ami phume ngene nge-cut off ngoba nakho nalentshebe le yongiyanyisa ningaphinde nivele la kuluntu njami nezwa yini cha ngaphandle kwakho Ngcebo no ninja yami simasho ngaphinde ngibone uba nazo zonke laba abanye nje ababangenzi uNkulunkulu balungisize. yabo labo yabo ngitshela ukuthi ngikhipha kanjani la ngizomkhosti so Akufikho intsha. azini sikhiphe le ntshebe le babhayeli guys